kunabantu abangabongwa esingabazi futhi ukuthi bawobani, but akubalekile ukuthi nabo babongo. Siyabona kubuye kwenziwa izinto kuthiwa inkhumbuzo zakaMandela, wamelizwe, inani. Siyakubona konke lokho kuhle abakwenza, but kunabantu esingabazi abacashile esingakwazi ukuthi abangacabanga ukuthi abantu nabo kumele babonge. Even nabantu abasey'khundleni kunabantu abangakwazi ukuthi boke babakhumbule ukuthi yazi yinhle into abayenza, but baningi abantu abenza izinto ezinhle la eSouth Africa. I-KZN yonke nje iyodwa nje ngeke ngisayibala South Africa yonke baningi abantu abazi izinto ezinhle. Same like lo muntu owathi abantu abano-60 amakhehla nezalukwazi ayihola impesheni. Muhle umsebenzi walwa muntu and wacabanga loya muntu umuntu wayehlakaniphe kakhulu, even noma ngabe washona loya muntu uyadeserve ukuthi abonge, because into afika nayo iyakhombisa ukuthi unobuhlakani, noma ngabe India noma ngabe ibhunu, but loya muntu lo wacabanga loya muntu. And la ngaphandle bahluphekile abantu. Yazi ngike ngibuka sometimes mangihamba ngidlula eceleni komuzi omuntu uthothi ngifica umuntu owugogo, I think una 75, sometimes uthothi ngiyabona ukuthi mangithi ngiyambuka unabo mhlawumbe o8, ngicabanga ukuthi lo muntu mangithi ngiyabuka endlini uhleli nengane mhlawumbe ezu3, sometimes ngithi ngiyafika uhleli nengane ezu6 zincane ayisebenzi, onina bazo bashona, abanye obaba bahlala abazondli baphenduka impunzi babalekela izingane. Ngiyibuza ukuthi ukube lo muntu owafika nomqondo ukuthi abantu abahola impesheni asebebadala ngabe ziphila ngani lezi zingane. So umuntu owafika nomqondo ukuthi abantu abano-60 kuyaphezulu abayihola impesheni, noma ngabe upresident wokuqala uyena umuntu wokuqala owafika nobuhlakaniphi. Ngiyakubona bonke opresident abafikile nabanye abafikayo, kodwa kuqala abantu ababephatha umhlaba behlakanipha kakhulu